president ophakela umtati bebevebhali emaphutheni kapresident uqale nini manje upresident ukuba no is a nice man is very nice uqale nini manje uRamaphosa ukuba uMr nice man kuphakela umthakathi ayikazi trend imarch and march ungizomchune engakasondeli kuyo so kusho ukuthi imarch to march siyazi namhlanje because of ungizomchune ukusondela nje kukangizwe kunoma yini kuba ne trend lapho kuba nje ne trend lapho enhle noma embi insizwe njengophakela umtata igcine iwumuholi ngempela futhi iliphethe izwe kodwa ngeke aliphathe enje esayidlapha olimini ekhuluma noma kanjani abe nomini umina nje omningi leyo nto leyo is not leadership mina mningi kakhulu kuphela umtakathi ongizwe uyabona bayachilizeka nje isino kodwa phela nabo bakhona kodwa nabo uyabona ukuthi kunomina nje omningi lapha umina mningi kakhulu uJesu wayenomfazi enengane hayi bamakhaya idinga amaKristu awayeke ukuphapha amaKristu awayeke ukuphapha uyabona nje mina ngiyasikhalela isikhathi sami engaba umKristu ngaso i-waste of time i-waste of energy engaka ngumKristu kanti angazi ukuthi ngiyaphapha nje hayibo uyabo uyabona mfowethu amaKristu afundiswe ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadwethu amehla akagcwele inyembezi ameva ohlangabeze nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni bona usaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo nazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngaze ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisona senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki ithemba ubunalo lihlakazekile imicabango yakho iphazamisekile amaphupho akho adukile usuphila impilo ongayithandile imisamo yonke uyivakashelile imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile greetings bafethu ngiyabingelela emakhaya welcome like ku Gifted Media TV you know I'm always booming with a boom content igama nguGift Mabunda your favorite one if not yet your favorite please make sure you click the button and subscribe and make this young man to be one of your favorite by subscribing and joining our show and also thank you so much for the support that you guys you always making sure you are showing Gifted Media TV you make sure you watch our videos you share our content you comment on the comment section you recommend people to watch our episode and also TikTok family thank you so much that you always there and looking what the young man is posting and also on Facebook thank you so much guys I know that you are always with me that's why even today we have Gifted Media TV we are booming with a boom content guys if you want videograph services please make sure you engage to our WhatsApp and also if you want to be one of our great guests please make sure you also engage with us 0630680959 that is our WhatsApp number bafethu niyazi angifuni ukuchitha isikhathi niyazi ngenza sure ukuthi angihlali ngedwa phakathi but I find someone to sit down and thina ezababukeli beGifted Media TV sifunde bathi indlela ibuzwa kwabasebayihambile today guys allow me I know some of you've been engaging on the comment section and say kanti umbuyisa nini ubaba uMax Makhanya guys I made sure some of you called me and say Gift isicela ubuyisa ubaba Makhanya ukhuluma amaqiniso esifuna ukuwezwa namhlanje ngimbizile ke ubaba uMax Makhanya from KZN ukhona phakathi kwethu kunjani baba siyaphila mfowethu kunjani kuwe siyaphila ya sibingelele ke nabantu emakhaya sibingelele nabasibukeleyo nabasilaleleyo sibingelele enhla nasezantsi nyakatho naseningizimu sibingelele bonke abantu abadala nabancane abahle nababi sibabingelele bonke nje abantu eSouth Africa nangaphandle kweSouth Africa siyababingelela ozothi akabingeleka ngayi iqala lakhe ubingelele umnyama nongekho mnyama wabongelela ngisho ama-foreigner nongasiyi-foreign ama-foreigner ngiyabingelela kancane Bamakhanya wonke amavideo akho mawugcina uvela uthi Gede kanti ubani lo Gede
Ama foreigner asilungise le yokubingelela sibingelela lawo documented undocumented kade ngempela futhi indaba yawo ngoba asikwazi ukuphila la ezweni lethu leyigebengu asikwazi ukuphila nabantu aba untraceable abantu esingazi ukuthi bawobani bagebenge benza ubugebengu maqede bangatholakala singazi nokuthi sizothi ubani owenze lento so nje ama video ami asuke ekhuza izinto enjengale ugede loyana ngisuke ngikhuza impela nje ngisuke ngikhuza yonke into ke lapho ngikhahlela nje uyabona yonke into ephambene yonke into eyumsangano yonke into ebheke eceleni ugede loyana impela usuyihlanganisa yonke nje into because njalo nginokubona ukuthi hayi sesiyazi nokhuluma something nje uma ngasho ukuthi gede hayi asayithathi ukuthi hayi sakhona ke nokuthi phela ke sekwaba kuthiwa yini kuthiwa khona lo kwalapho ko chicken licking bathi finger licking good angazi kuzibizwe ngani izinto ezinjengalezo nami ke ufinger licking good wami uba ugede la ngiqhamuka khona nje abantu bathi gede so sekuyi slogan sami nje umuntu osishoyo naye usisho ngoba usizwe komakhanya strength akukho kunye leli gama lethi gede laziwa uwe le no bamakhanya siyabonga ukuba nawe today sithe sikuthi ukubuka nje wavela ngomunye ngathi impilo yakushaya sikubona nini ushuta uthi hey senginomuzi wami nasidisibheke emuva bamakhanya kanjani manje ngoba beceda ukushuthela ifone eSamsung oyithenga cash hawu bamakhanya impilo kanti ikuphethe kanjani awu impilo ngiphethe kahle mfowethu ngikhahlela ushizi ngiphethe buthebelele awu phela leza kwakungangilwa izimpi lapha usho naku kade ngishuthe emkhukhwini usemkhukhwini ngithi sengibuyele emkhukhwini wavela wasuka ku-hero yaku-0 ngathi hayi bo wisdom strategy baba sizilwa strategically wise uyabona lapha mfowethu ngangilwa izimpi enzima lapha la khona ngangijikelwa abantu engangizwana nabo mfowethu la khona ngangijikelwe emfowethu ngijikelwe insizwa laphana esisuka kude naye ephinde futhi bomkhaya wami uKing Bhaka laphana warobheka nje umne wethu warobheka nje ngenxa yokufika komunye nje wabafowethu la kuma socials okwadla ukuthi ke uthe mayifika umfana wafika ebukela kuthina omakhanywa ekade umfana eyifan nje yethu udumile ke manje umfana sekuze kube ngathi impela uyena ongaphezulu kwethu kanti umfana wayekade eyifan yethu eyithanda lento yokutalapha mastalapha laphana sishaya izinto simelana nezinto ezibhedayo ngeqiniso sidalula izinto ezifihliwe laphana si expose izinto ezithunaza isithunzi sesizwe sethu sakwaZulu kanye neSouth Africa yonkana ithina singomakhanya esafika ku social media ngalelo giya loku expose wonke amanyundululu zonke izinto ezimsangana abantu abahleli phezukwayo yonke inkohlakalo sasidalula thina sibeke ebalazweni abantu bayibone ukuze lo muntu oyenzayo leyo nto akwazi ukuthi ashawa amahloni ayeke leyo nto ziningi izinto esesilungisile thina nje ngokwe national nje ngokwesizwe kusukela esizweni sethu samaZulu kuya kwiSouth Africa nje yonkana uyabo so umfana ke wayekade sibukela umfana siyakhumbula umfana esawumvangeli ebekiphikhana eitiladini ethi uyashumayela kanti uhambe ecathulweni umfana uhamba ubukela nalapho futhi umfana wayezwe ngabantu ukuthi nathi sasiqalela manje yonke lento mfowethu nawo umvangeli nami ngangumvangeli umfana nje uhambe ecathulweni zami manje uKing warobheka uKing uyabo uKing warobheka uKing ngenxa ukuthi phela ngithi into yomuntu mawuthi uyayithatha kufuneke kube ngathi uqala uphambana naye lo muntu khona kuzobe ngathi lento yakhe oyithathayo
eyakho uyabo so kwabe ngathi siyaphambana ke nomfana influenced by yena uKing kodwa ke sayilungisa leyo nto yonke into yabuyela esimweni kumanje nje siyafonelana akunankinga nje umfana naye ngiyamthanda umfana ngasho ke vele ukuthi mina ngeke ngize ngibazonde lokhu ngiya understand ukuthi into edlulayo nje siyazwana nje kumanje siyafonelana uKing Bhaka kumanje siyafonelana nje yonke into right uyena wagcina okwenza usithole kulesa simo bokuso usushuthe emikhukhweni angithi lapho umfana wasuke wenza nje phela mina nginegama manje ngidumile kahle kahle mina ngiyicelebrate yama celebrate uyabo mina labantu nina eningama fans abo bona ba ama fan ami uyabo ibone ngithi celebrate lama celebrate uyabo mina ibone ngithi mangihambe emamoli bafuna ukuzoshuta nami mina angihlangana nalezo zinto zokufuna ukushuta nabantu bona ama celebrate enu laba bavele bangilandele bafuna ukushuta nami babaze bathi bangibize ngensizwa isikhondla so leyo nto ke yayingithunaza leso sithunzi ukuthi umfana ayongikolekela iminikelo epageini lakhe ku TikTok kuthiwe nangu uMakhanya ekolekelwa imali ku TikTok kuya fundraise manje fakani simlekelele usesemkhukhwini ushema mara ngempela busemkhukhwini mina ngazange ngabelieve nje ngiyoshuta ngangifuna ukuba expose ukuthi inhloso yabo kahle kahle kwakuqeda nje ngegama loMakhanya kwakuzama ukuqeda bafuna ukuqeda ngangiyoba expose ukuthi abantu bayibone inhloso inhloso ke yabonakala ngoba lesenzo nje sokuthi ngikolekele iminikelo yayingibulala ingidestroy ngiqeda ngiyafinish ilapho ke la ngavuka khona indlobana ngathi hayi singoMakhanya siqedwa sabuya sabakhombisa abantu ayakonakele lutho into sasixoxile nje nenkosi yami le esasikhuluma ngayo engengilibiza igama layo kodwa engihlonipha kakhulu futhi ekuyiyona uNkulunkulu kimi uyabo sasixoxile nje lento ukuthi ngizokwenza kanje ungamangali indaba ezitha futhi ungathuki abathukayo ubatshela ukuthi lento sixoxile nangempela sayenza futhi inkosi ayizange inyakaze ayizange ithuke yonke into yahamba ngohlelo saba expose abantu sayi expose inkohlakalo baMakhanya kunento interesting engifuna before siyithinte kancane ama bodyguard baMakhanya noma bodyguard lapha yana ungena kubokhuzane uyabonakala impela uhamba nezinsizwa uhamba namadoda lapha and akugadile baMakhanya ngiyajabula ke gift mfowethu kuyithinta leyo ndaba ngoba abantu bake bacabanga ukuthi mawugadwa ingoba mhlambe uyigwala mhlambe ugadwa ngoba ufuna ukulwelwa hayi koMakhanya akunjalo thina singoMakhanya nje siyayifikele ndodeni thina phela lento yokulwa thina sikhule ngayo mina ngwasembumbulu uyabo lento nje yokulwa embumbulu inature imvelo yethu ukulwa ayikho mina into engiyisaba ingakho mina ngingenama bodyguard ngiyisecurity ngishutha ama video ami ngikwenzela emotweni yama security ngigqoka ibulletproof mina kwakwaziwa ukuthi ngisebenza phi kwaziwa ukuthi ngihlalaphi ngihamba wonke ama mall abantu bengibona ngingasabi lutho akaze mina ngisabe lutho ngihambe wonke ama mall because umsebenzi wami bewusema mall bengidila nama netbank ngiprotector ama netbank kuwo wonke ama mall aseGauteng so akaze mina ngibe nokusaba ama bodyguard ngoba phela sesidumile sesingama celebrate kwenje kube abafowethu bokucontrol isimo ukuthi la sihamba khona akube neorder sikakhulukazi ama bodyguard siwasebenzisa amasiye emcimbini ngoba siyazi ukuthi abantu bazosibamba isinom kanjani uyabona thina phela siqoka kahle singoMakhanya siqoka izinto ezibizayo
yabo isigqoko engisigqokayo mina sikho less than 1,000. Can you imagine ngiyahamba lana akho umuntu ocontrol iorder abantu sebehlwitha isigqoko abanye bangidonsa ama jacket aphizayo Bogart bayawadonsa bayawadabula ngoba bayangijabulela abantu uyabo ngiyathanda abantu bangijabulele inkinga kufanele kube neorder ingakho ka ama bodyguard ekho hayi ukuthi usukusaba bamakhaya ukuthi khona just uyisimo nesithunzi ke singomakhanya ngoba saziwa njengabantu aba powerful futhi abanesithunzi kumele sisimaintain isithunzi sethu ngisho kuyi appearance le yanto injenge decoration yabo masingama celebrate nje kumele kube ne decoration masiqhamuka nje sibe decorated so lezakhondla ke eziphatha ibhamu I decoration nje yethu singomakhanya esinyanyisa ngayo uvele nje emcimbini kube kuhle nje kube isimo esine dignity nomuntu noma efuna ukubingelela kufanele abone lamadoda aqala before no ofuna ukusijwayela kabi abone ukuthi akusakanelwa komakhanya we are not an easy targets bamakhanya na indaba ye march to march and angikaze ngikubone wena umasha bamakhanya and uyasho manje ukuthi vele abangana ama document kade abahambi and nasi simo se march to march ithini umbono wakho ngendaba ye march to march okay angingene kanje uOmakhanya mina lo singomakhanya njengoba singama celebrate kanje siba yiasset okay ye country yesizwe sikaZulu neasset ye country siyigugu ngesizulu okay igugu ke liphathwa kahle igugu aliphathwa noma kanjani isanaye bamakhaya igugu alingeni noma ikuphi noma kanjani noma inini enye indima leyo edlalwa ama bodyguard ukuvikela igugu liyavikelwa yes mina lapha kwi security ngake ngasebenza kwi position yokuba iNKP officer iNKP officer i-national key point officer abantu abagada izinto ezingama national key point ezweni lethu uyabo so ngafunda lapho ke mina ukuthi i-national key point iyagadwa futhi ayigadwa isinoma kanjani ayigadwa omantshingelana uyabo igadwa abantu ngempela abasezingeni eliphezulu ngangisebenza lo msebenzi ke mina so mina ngiphenduke ngayi national key point yamaqiniso ezweni wonke umuntu omelene neqiniso uyisitha sami wonke umuntu ofihla amanyala owenza inkohlakalo icorruption lo muntu uyisitha sami ngalokho ke ngiba iNational Key Point isigcina truth umuntu ogcina iqiniso umuntu ophatha iqiniso ngiyi truth ambassador so mina ngiattacka amanga noma ngathi waqashe kuphi so lento ke njengoba sinjalo ke sikuleyo position angeke thina usibone emamashini thina uzosibona thina siphethe remote silawula abalawula amamashi okay laba abalida amamashi thina siyabalawula thina asikhiphi izwi liye kumamashi sikhipha izwi liye kumamashi leaders ileyo nto ke ongeke uzusibone thina emamashini ngoba mase kumasha thina ubani ozolawula laba abalida amamashi bazolawula ubani ozobagada mabephuma endleleni abathela uswazi babuyele endleleni ngoba singomakhanya siphethe remote sibabhekile laba abalida amamashi sibheke ama challenges ababhekana nawo sibheke izinto nabo abaphuma ngazo endleleni sibheke izimpi ezingase zibabeke engozini sibeke impilo yabo engozini yonke leyo sizinhloli sigade ama leaders amamashi ingakho ungeke usibone thina kuma march and march kodwa uzosibona siwa supporter because lo umsebenzi wethu ile position yethu so far imarch to march ngobhekile bamakhanya ihamba kanjani because I feel ukuthi lo mcimbi manje kuningi okwenzakalayo ezweni and
uyasiza kakhulu ama-match to match kunezinto eyenzakalayo ama-foreigner amanye ayahamba lawa ngekho documented by the way so iqhuba kanjani i-match to match baba i-match and match ekaJacinta Mangobe Sezuma i-match and match kaJacinta i-perfect okay yonke into is perfect is flowing nicely uyiphethe kahle i-match and match kaJacinta Ngobese Nkosi yami uyiphethe kahle leyangane i-professionally leyangane yabona even ngisho ikhuluma i-leader yumholi leyangane mina ngasho mina ngelinye ilanga ingakatrendi kanje ngathi mina uJacinta Mangobe Sezuma ugijima lapha kulo layini omama uWinnie Madikizela Mandela ngase ngambiza mina ngambiza ngomkaba ikaJama iqhawekazi lo wesifazane ekuyilona elafaka uShaka esihlalweni kwaphinde futhi kwayilona elamkhiphe sebheda uShaka esihlalweni lafaka umfowabo kaShaka umkaba ikaJama owesifazane owayegade nowayebhekelele igugu elubukhosi besizwe sikaZulu sure uJacinta uhamba ngqo kulo layini wamaqhawe abesifazane esike saba nabo kulelizwe okay so i-match and match yakhe ihamba kahle kabi now kwasuka ophakela umthakathi unento yakhe ayibiza ngokuthi insizwa nobunsizwa ini foundation foundation yakhe ayibiza ngokuthi insizwa nobunsizwa which is beautiful iqeqesha amadoda namadoda iqeqesha abafana ayiqeqesha amadoda iqeqesha abafana ngoba uphayela umthathu phela ayona indoda uphayela umthathu uyinsizwa okay indoda owesilisa oganiwe uganiwe oyishaye zonke wagcacelwa uphayela umthakathi uyinsizwa so uphayela umthathu uqeqesha abafana uba lidela ukuthi indlela eya ebunsizweni ubasusa ebufaneni uba introducer ebunsizweni and ubalida kahle futhi ubalida kahle kabi into yakhe iqiniso liyafuneka ubalida kahle uyabafundisa kahle uyabafundisa uyabagqugquzela abanye abanabazali abanye ngabe kumanje bamaphara bahonyawupe badla iwunga kodwa uphayela umthathu uyabaqoqa labafana ueliminate lento yokuthi abafana bakhule ngendlela eronge baze bagcine bedla idakamizwa ngene ebugebengwini inhlo yakhe nje yinhle iyodwa into kaphakela umthakathi yinhle into kaJacinta yinhle yeah ebese kuba nongizwe emchunu ungizwe emchunu ke yena uyi-activist okay ungizwe emchunu isiqwaga esidlala nje le ndima le yokuba active nalendima lena yokuletha itrend ungizwe emchunu nje udlala indima yokuletha itrend hayibo la kunongizwe emchunu khona kune trend ukutrenda ko-match and match nonsizwa nobunsizwa kwabo imisebenzi kangizwe emchunu leyo ngeke siwadla amandla echunu ngenxa yoronga ibalo engazi ukuthi asibazi ichunu akekho umuntu operfect uphakela umthakathi akekho perfect ungizwe emchunu akekho perfect so far uMaJacinta uyena osavela perfect kodwa naye siyazi ukuthi uyi-human being akekho perfect okay uyabo as much as esavela perfect we call it professional uyabo ungizwe emchunu uletha le spark entweni uletha le trend uletha lento ukuthi la kunongizwe emchunu khona kunamakhamera kune trend ngisho amakhamera engekho into mekwazwakala ukuthi kunephimbo likamacingwane lapho kusuke kuzoba ne trend lapho noma ngathiwa yimbi noma ngathiwa yinhle kodwa kune trend lapho singakafiki nje ekutheni yinhle itrend noma yimbi kodwa yona ikhona futhi it's needed ilowo ke umsebenzi omkhulu nobalekile kangizwe emchunu kulento eqhubekayo yo match and match insizwa nobunsizwa bayo ayikazi itrend insizwa nobunsizwa bayo ungizwe emchunu engakasondeli kuyo ayikazi itrend i match and match
ungizwe umchunu engakasondeli kuyo. So kusho ukuthi imatch to match usiyazi namhlanje because of ungizwe umchunu. Ukusondela nje kukangizwe kunoma yini kuba ne trend lapho. Okay. Kuba nje ne trend lapho. Enhle noma embi. Okay. That's a story of another day. Yes. Yeah. Yes. Yes. So njengamanje siyabakhuza ke. Bona ophakela umthakathi nongizwe. Okay. Ukuthi as much as into iyinhle kodwa abagade usathani abagade izinto ezimbi abaligade ulimi ngoba basemehlweni abantu. Okay. Uma bekhuluma ababe ne limit. Hey. Umuntu angakhuluma engathi ukhuluma enkambini lapha einsizweni zivalelene zodwa laphana mhlambe zidla intelezi. Umuntu uma ekhuluma akafika address insizwa entelezini mase public esemehlweni abantu esebhekene namakhamera into yakhe ayiqoqeke into yakhe ayibe ne limit into yakhe ayibe no start no end. Umuntu angakhulumi aze eqe ngamazwi ngoba leyo nto leyo singomakhanya siyibhekile yonke into eyehlisa isithunzi sento ephumelelayo siyoyishaya leyo nto leyo. Yeah. So njengamanje ukhona uGcopho ikhona lento engazuthi manje yonke into sekumele ibe ngophakela umthakathi. Uyabo? Yonke into nje sekumele ibe ikhona leyo nhlese leyo ukuthi manje nje yonke into seyingophakela umthakathi. Mina kade ngayiqala lento mina himi abantu bezwa mina insizwa zizwa mina insizwa ziyangilalela. Yabo nje mina sewumningi kakhulu emlomeni kaphakela umthakathi. Siyamkhuza kuphakela umthakathi ukuthi akayeke ukusifunza yena imisebenzi yakhe kumele ikhulumele kithi angasifunzi. Lento kamina omningi kangaka mina heyami lento mina ngayiqala lento engekho ngisupportayo mina wayengekho umuntu kwangekho politiki kwangekho imali. Oqala siyayibona lento ukuthi yena usesayidini eline element ephusha ipolitiki yenkatha. Hayibo. Siyayibona lo nto asithuli ngoba silima sabu ngoba lento yakhe engathi ayahlangana epolitiki. Uphusha iagenda yenkatha ekusithekeni in public uphusha umnsizwa kodwa ekusithekeni behind the scene kunenkatha ephushekayo. Uyabona umuntu uyophaphama eseyinkatha mangabhekile. Umuntu nje ongabhekile uyophaphama eyinkatha. Ngoba ufika ibe yinhle into yakhe gaxa awazi lingena kanjani igama lenkatha kodwa uthuka lingena nje ibe yinhle othi ungalindele phahla inkatha awu busuyabuka ukuthi no premier naye kube ngathi uqhamuka kwi-angle yokuba upremier kodwa usupport uphakela umthakathi at the other angle and uyabona ukuthi lento iyamsebenzela is not bad inhle for yena manje thina angafuni ukusifunza ubumina bakhe aphinda sifunze inkatha yakhe. Into kaJacinta yinhle kabi ngoba uJacinta akanayo ibackground yepolitiki. uJacinta nje umama nje wayekade umsakazi laphana eradweni and then wamela nje amalungelo abantu kusukela laphana ekuhlukumezeni kwabesifazane kanye nezingane lokho gender based violence wamela lento yama illegal foreigners asegcwele ezweni lethu ngenxa yalezo zinto yalawo ma stands akhe and then waxoshwa emsakazweni. Kodwa kwahamba into yakhe nje yaphumelela yabayinhle. Uyabo? Manje lento seyifuna ukungcola kancane ngenxa yokuthi ophakela umthakathi bakhuluma bangaqapheli ukuthi bakhuluma bengathi nje mina iadvice yami njengamanje kumfowethu umphakela umthakathi akayibhale phansi ipitch. Ngoba vele manje usekuyiposition yokuaddressa akayibhale phansi ipitch zakhe abe nabantu abazomlekelela ekuscribeni ipitch zakhe ayibhale phansi mayekhuluma akhulume into esethiwe ngokwe order because abantu bayigadile ipitch
Ipitch isigadiwe isipitch asinoxoxo siyasigxeka thina futhi sisishaye ngempela and masishaya kushayeka nawe mnikazi waso so uphela umntakathi masimgxeka nje angadinwa siyamlungisa umfowethu siyamolda ngoba uzoba yilento esifuna ukuthi abe yiyo sifuna thina uphakela insizwe njengophakela umntakathi igcine iwumuholi ngempela futhi iliphethe izwe kodwa ngeke aliphathe enje esayidlapha olimini ekhuluma noma kanjani abe nomini umina nje omningi leyo nto leyo is not leadership mina mningi kakhulu kuphela umntakathi ongizwe uyabona bayachilizeka nje isino kodwa phela nabo bakhona kodwa nabo uyabona ukuthi kunomina nje omningi lapha umina mningi kakhulu kanti manje thina into esifocuse kuyimarch and march into yafika nento yokuxosha ama illegal foreigners imarch and march insizwa nomsizwa wayo yayiphusha umsizwa nje ukuthi imgangelo ushawa kanjani insizwa izibhonywa kanjani ngesikhwili lapha kuvikwa kanjani insizwa kumele iganwe yakho umuzi ilezo zinto ezayiphushwa uphayela umntakathi indaba yama illegal foreigners ekamangobe sayibe clear ekamangobe ama illegal foreigners nobugebengu be illegality of the foreigners into kamangobe. But I think Baba Max just kancane nje ukuthi uyayichaza musindaba ukuthi ivele yena uyasupport why supporta vele isaqala indaba kaMama Ngobese umeke ichaza kule ipishi zakhe maybe enye into bengifuna into wayisho ukuthi idate uyena wayibeka idate yange-8 zika March but yena uyayisupporta into ukuthi ilo i-March to March yakaMama Ngobese and enye into maybe indaba yentelezi ukuthi ibizosebenza yini imarch to march mayintelezi bingekho which is very good into oqala nje uphela umntakathi uclear ukuthi usupporta imarch and march bayaphika omina bani if you supporta then wena ke sekwenzakalani manje sase sizwa wena uyabo mina kudala ngayiqala lento mina lento yami mina uLwiso ubani ophikayo ukuthi yakho ubani ophikayo ukuthi kudala wayiqala uyabo so uya support ngapha mabili ama language ngapha ngisupporta uma Ngobese ngisupporta imarch and march ngapha mina uyabona so lento ivela manje kube ngazi ukuthi imarch and march isifuna ukuntshontsheka intshontshwe ubunsizwa nobunsizwa bakho engathi manje lento yemarch and march as much as siqale sisupporta ungathi manje sesizama nokuyintshontsha yebo oyibukeka kanjani njengamanje indlela makuyiwa phambili nje uyabona ukuthi okay kuqalwa la isupportwa and ipowerful match and match iqalwa isupport uright impela manje thina sasupport uqale lapha impela kodwa manje ayisekho lapho manje isizama ukuntshontshwa phela manje esizama ukuntshontshwa manje hayi upresident ubebize mina noma ngathi ubengambizanga wena okumele uyokhombisa upresident ukuthi nikuyisolidarity anihlukani wena okumele udlala indima yokuthi uvezele upresident iunity yenu ngoba naziwa nobathathu naziwa nongizwe Mchunu noma Ngobese if upresident ubiza wena bonisa upresident ukuthi simunye kulento yokuxoxa ama illegal foreigners tell upresident ukuthi president angihambi ngedwa ngihamba nodadewethu engisebenzisana naye uma Ngobese Zuma angeza na kule meeting ngoba yonke into siyenza together bese kuba upresident okhipha izwi lokuthi cha angezi kungabi uwe obonayo ukuthi hayi kubizwe mina ngedwa awuthi ngiye lapha ngedwa ebese uthi excuse yalokho ingoba uma Ngobese ubengabizwanga ufika la yabo nje yonke leyo izimpawu zokuthi lento kaMama Ngobese engathi manje iqale isupportwa kodwa manje seyiyantshontsheka manje ngoba sekunama meeting attendwa ngeke sekunama meeting manje attendwa kuthiwa hayi lo akamenywanga yes kodwa wena beungammema wena beungamfunza upresident lo muntu angammema ngokuthi uvezwe ukuthi nikwi-unity anihlukani akukho kumele kukhulunywe nabanye bangezwa abanye mangathi uyachaza ukuthi akammemanga because izathu ukuthi
bekuyinto like abamnaye bemtshele ngothuna nakayichaza kule media briefing. Excuses. Eish. Only excuses. So uma nalabantu bekuthi abathi uJacinta kwakufanele bekhona kule meeting. Kuningi nje kuningi ngibshaya lento yoku selfishness kahle kahle. Ngishaya nje in its entirety ngishaya lento nje ye selfishness esibonakala engathi manje sekufuneka manje ngathi undermineka lo wesifazana. Engathi manje lo wesifazana ufuna ngathi uyanyathele akushiwo lokho. Kushiwo the opposite, but our actions speaks louder than the words. Inkinga ama actions. Inkinga ama actions. Siyakuzwa akusho phakela umthakathi. But sibuka ama actions. Akushoyo kuhle. But akwenzayo. Because manje okay, nabona bamakhaya ngikubiza kanjani wena ungabizwa ngakubizwe mina. Bizwe angithi kuyayithiwa ukubizwe bona lapha kule meeting ngikufaka kanjani wena ungabizwanga babizelwa because uyasho ukuthi ngisho nengane yami angiyibizanga ingane ihlanganaphi ingakho ngithi excuses yabona umuntu mayenze excuse nengqondo igcine ihamba ekhuluma nezinto ezingenasidingo ingane ingenaphi vele beyizobiyaphi okay nibizelwana nibizelwa ukuthi kunemash ehleliwe nina ningabasupporti beMarch and March. Nina nakhipha idate seni already nisebenzisana neMarch and March. So logo automatically kuchaza ukuthi iMarch and March le because igama lithi kuyamasho. Lento yensizwa nobunsizwa ayikazi iMarch ayikaze kube into yeMarch lesi. Okay. Kwakuba nje ama boot camps umphela umthatha abizinsizwa akaze le nto yenziwe ngokohlelo leMarch. Uhlelo leMarch olikaMangobese. Uma ngabe kumenyezelwe iMarch kumenyezelwe iMarch under iMangobese thing yeMarch and March. Now masenibizwa nina nibizelwa iMarch khumbulani phela ukuthi nina animash nina nina ngama support eMarch nina ne date nayikhipha ngokusupporta iMarch nayikhipha ngokusupporta iMarch animash nina niyinsizwa foundation nimashelani nina ngoba niyinsizwa foundation umuntu omashayo uMangobese omashela ama illegal foreigners nina niyinsizwa foundation nifundisa izinsizwa emakhaya kwaNongoma iMarch ekaMangobese nina nikhipha idate ngoba ni support iMarch nibiza upresident nibizela ukuthi kuneMarch if nibizela ukuthi kuneMarch ubani umnikazi weMarch ngoba nina ningama supporters uMangobese. Now if why uhluleka ukukexpose lokho kulobizi meeting ukuthi kahle kahle president sinomuntu thina esimsupportayo kulento yeMarch nale March yakusasa sayi idate sayimemezela ngoba sisupporta lo muntu wesifazana uyabo yeah so ikhona lento yokudliwana amandla njengamanje kodwa siyayikhuza futhi izolunga and yonke into izoba right izobuyela esimeni yeah upresident yena why ngabizanga uMangobese upresident wayengafonelanga uMangobese angithi upresident ubuka ukuthi ingozi iqhamuka ngakuphi okay njengamanje phela ingozi beyiqhamuka ngasesayidini leyinsizwa yes and umonakalo obuzokwenzeka bewuzoba ngasesayidini leyinsizwa esayidini likaMangobese akaze vele kube neelement yengozi okay esayidini nje leMarch and March with uMangobese alone akaze kube nesign yobungozi ubungozi sebukhona ngokungenelela kweyinsizwa okay so upresident uconcern ngengozi ezokhozwa zinsizwa ekuyizona ezibonakala iphethe induku namahawu nezagila nayo yonke into so upresident I think uzofuna iclarity yokuthi lento izokwenzeka ngasiphi isimo izoba iyimpi noma izoba ipeaceful uyabo akambizi ke uMangobese ngoba uMangobese akaveli ngasesayidini le danger okay uphakela umthakathi uyena ovela ngasesayidini le danger leli lobunsizwa nezinsizwa okay
That's why president okay uyichacha kahle upresident ufocus ukuthi ingakuphi ingozi ulandela la kunengozi ngakhona kodwa phela lo muntu olida lapho kumele kube umsebenzi wakhe ukulanda lo muntu lo amsupportayo because vele uyavela uma ngobese kwenye video yasho ukuthi hey mina bembuza ukuthi manje i-pre meeting athi angasi. She was being honest. But how kanjani manje ukuthi baya ngazi. Yes. Awukabi uyibrief ayangaka brief uvela uyayiveza lapho ukuthi yena ubengayazi indaba She was honest. She was being honest. How can you criticize ukuthi uma ngobese uba honest into uma engayazi uthi akayazi? Why ucabanga ukuthi uma ngobese mengabe ethi akazi lutho ngaleyo meeting bese ucabanga ukuthi uyaba attacker laba ebebe kulo meeting? Uma ngobese was just being honest ukuthi angitshelwanga ngalento angazi lutho futhi ningangibuzi lutho ngayo. She was just being honest. Mawungazi awazi. Mawazi uyazi. Ingakho ke ngithi mina bekumsebenzi wabo ophakela umthakathi uku-include usiswabo ukuze usiswabo angakhiphi into edala uqhekeko noma kubonakale kunoqhekeko leli gama lika Angazi ekubeni kuyena oyi-one of the leaders yalezinto. Now usho kanjani mangobese ukuthi Angazi ekubeni umholi and the president lesikhuluma ngayo and the president lesikhuluma ngayo mangobese umholi. Yes, now lento iletha isithombe ebantwini ukuthi engathi manje kunoqhekeko olukhona kanti ophakela umthathu bebengayi-avoida leyo nto bebengayi-avoida leyo ngokuthi nje baliraise igama lakhe kupresident bese kuba upresident onqabayo kuba ukuthi nje i-excuse ithi sizamile ukudonsa usiswethu but upresident unqabile ubengamfuni ningamcabangeli nina upresident ukuthi ubengamfuni akuba ukuthi upresident ukushilo lokho ukuthi angimfuni uma ngobese ngifuna nina. Lonto iletha isithombe kwisociety sokuthi hayi ngathi sekukhona ukushaya amanzi la sekukhona ukuhlukana noma kungekho bandle noma kungekho but isithombe nje sizosiletha izinto kufanele siyiqaphele. Yes. No bamakhaya siyabonga vele sebengiyibuze ukuthi hawo bamakhaya wangasetholakali kuMash and Masha simbone ithombeni emavideo bavela amanye ama celebrity awuveli njenge celebrity lama celebrity uyabona lezi zinto engikhulumayo iyona position yami ukuthi ngigxeke la kumele ngigxeke khona ngincome la kumele ngincome khona njengoba ngimncoma nje uphakela umthakathi ngefoundation yakhe eyenza umsebenzi omkhulu kabi okukhulisa abafana abasebancane ubalidele emsizweni ubalidele to the right direction. Ngincoma uMangobese ngeMash and Mash yakhe eyenza sure ukuthi la eSouth Africa kukhona kwaMpunze Dlamini kune order. Ngincoma ungizwe emchunu ngegalelo lakhe lokuthatha into ingene ebantwini uyabo angithi uyabona nje labantu kunobuhle babo ngokuhlukahlukana kwabo futhi mabehlangene bayimbumba bayinto enhle up until bangamqapheli uSathane mangabe ebanyonyobela. Akuphuma mina phakathi kule lo mina lo sewumningi kakhulu lo mina phakela umthakathi phansi ngomina ngimdala kulento mina ngiyinsizwa mina ngumholi insizwa zizwa mina lento ngayiqala ngingedwa ubani okuphikisile. No ngiyakuzwa uSomakanya bathinta kwasani uSomakanya ngazi kahle ukuthi uSomakanya bathinta kwasani kwa president ngaqala laphansi manje indaba ye president uyabona nje mfowethu ngikwenzela isibonelo akekho umuntu ongazi ukuthi uphakela umthakathi ubengahambisani nezenzo zika president sila sikhona nje kugcwele ama illegal foreigners nje la bekwazi ukuthi imisebenzi yabo president lapho njengamanje sinezinto ekuthiwa womadlanga commissions o ad hoc committee ngenxa yobudedengu baka president ophakela umthathi bebe verbal emaphutheni ka president uqale nini manje upresident ukuba no is a nice man is very nice uqale nini manje uRamaphosa ukuba uMr nice man kuphakela umthakathi ukuba upresident uMr nice man ubafunani pho Mash and Mash if uRamaphosa uMr nice man bafunani o-ad hoc committee bafunani omadlanga commission if umlalelo uphakela umthakathi bekhuluma umthakathi wagxa uRamaphosa ngokungaxoshi uSenzo Mchunu
uyabo ubani umthatha akaze abe umuntu nje ongaba kuyiposition yokupraise uRamaphosa ambize ngo Mr Nice Man yonke leyo nto leyo siyayibheka singomakhanya uthi hayibo kwenzakalani manje la uRamaphosa sawu Mr Nice Man nje after meeting ka 10 minutes ayibizile yodwa ngemeeting eyodwa nje use Mr Nice Man. He's a nice man. Uthi mani mzonda nina ningangifaki mina hawu uqale nini wena manje ukumthanda ungasamsesimzonda sodwa manje usufakwa yithini ekuzondeni uRamaphosa uqale nini ukumthanda uRamaphosa wena uqale nini wena ukuthi manje uRamaphosa kuwe nje useyigugu Mr Nice Man usuthi singakufaki thina ekumzondeni wena uqale nini ukumthanda yini lo mthandela yona ukwenzeleni uRamaphosa wena phakela umthakathi ukuthi usuyamthanda nje awumzondi wena uthi awunanzondo yini la kuphe yona yini angeke umthanda umuntu abo Mr Nice Guy kuwe engakwenzelanga lutho ukupheni uRamaphosa ngoba thina siyakhala ngaye wena kuwe Mr Nice Guy lo Mr Nice Guy wakho thina siyakhala ngaye u500 billion we COVID-19 namanje sawukhalela ulokhuze amamiliyoni amadola angena ngaphansi kwamantrazi namanje sisakhala ngawo uyabo imali u1 billion aphindwa wawulanda namanje sisakhala ngawo imali ayilanda kuyilokhuze lento lenhlangano le uZuma joinisa kuyo iSouth Africa le yo China iBRICS imali uRamaphosa ayilanda lapha asiyazi ukuthi yashona namanje sisakhala ngayo naku manje kukhishwe u600 million 600 million for one day for imarch ka one day siyakhala ngalo 600 million ukuthi uphumaphi sihlupheka kanje wena phakela umthakathi uthi lo president esithi thina akahambe esithi thina akaphume uthi wena he is a Mr Nice Guy to you ukupheni what did he give you bamakhanya manje sothini manje What did they give you? Because thina siyakhala ngoRamaphosa wena uthi Mr Nice Guy uthi wena uyisithandwa sakho asingakufaki inzondo ngoba wena umzondi thina siyamzonda thina ngoba udle imali ekufanele ngabe zisize impilo zethu esihluphekayo sihlele emkhukhwini asazi lutho nje sihamba imgwaqeni amapothole yonke into upside down ukudla kuyabiza upetrol uyabiza isinkwa su 22 rand under Ramaphosa's president ngapha wena uthi he's a Mr Nice Guy uRamaphosa wabopha uJacob Zuma kwaba neunrest eya destroy infrastructure ya destroy amafem ya destroy kwashiswa amatruck ngenxa yezenzo zikaRamaphosa ebopha irevolutionary uthi wena that person is a Mr Nice Guy umuntu oyicause ye July unrest uthi he's a Mr Nice Guy ukupheni phakela umthakathi uRamaphosa what did Ramaphosa give you that makes him to be a Mr Nice Guy to you no bamakhaya uthinte enye indaba manje uthinte enye indaba umpheni ngempela umuntu lo uRamaphosa Mr Nice Guy from when no maybe leyangconco bebanayo just ukuthi ube ba nice just azangabe yabo not ukuthi umphe something hayi indoda leya ngiyamthemba ubaba uphakela umthakathi bomakhanya uyayinqoma imarch and march ukuthi mayiqhubeke and ayikho into just ukuthi kufanele kufixwe lapho nalapha amaphutha vele wonke umuntu unamaphutha emhlabeni ngoba usuchaza ukuthi wonke umuntu unamaphutha and we are hoping ukuthi labantu abazoyibuka le episode bazoyithatha njenge advice ukuthi these are the things okufanele basibheke bamakhanya sesizoyivala indaba yethu uyathinta ngapha kumaKristu singayi uthinta kakhulu ngapha kumaKristu and bengisafuna ukubuza but maybe one of the goodest izoba nethuba lokubiza ubaba uphakela umthakathi sizohlala naye lapha ungekho wena bamakhaya sukuganda because nami ngiyafisa ukwazi ukuthi ubaba uphakela umthakathi uthandaza muphi uNkulunkulu because ubaba uMax Makhanya usekashaya bonke labo uNkulunkulu labo so asithi indaba yeBhayibheli hayi umne wethu uphakela umthakathi ukuthi makufika lokhu kuye
akuthathe njengento nje akuthathe njengoswazi ukuthi la ebhede khona umnewethu siyamthintitha nje ukuthi alunge kahle agade ulimi umnewethu agade izinto ayikhulumayo umnewethu azama ukubhala phansi abhala iscript sento asuke ezoyikhuluma ukuze yonke into yakhe ibe neorder ngoba lento yokukhuluma yonke into isusele emqondweni iyahlupha ngoba ezinye izinto uyikhuluma ungayicabanganga mase ifika kithi thina esipublic zifike zikushaye zibe nefeedback embi kuwe so umnewethu akazame nje ukubhala phansi izipitches zakhe abese ekhuluma kahle izinto zakhe ilandelane kahle zihleleke zibe clean zibe neorder kube ukuthi ke simgxeka ngoba vele asifuni lutho oluhle ngaye kube ukuthi simgxeka ngoba naku siyamzonda hayi ngoba naku kukhona ngempela okugxekekayo asimzoni umnewethu siyamthanda owakithi He's doing great. Baningaba abantu ababheda futhi abawesi kunaye kodwa sisho lutho ngabo ngoba sinandaba nabo ayikho futhi into enhle esibabona bekuyo uphakela umntakathi simfisela ukuthi abe umholi wethu kusasa asiphathe kusasa manje njoba simgxeka kanjena nje simgxekela ukuthi avuke indlobane aqine ngempela abe isikhondla khondla sangempela amaKristu awayeke ukuphapha okay amaKristu awayeke ukuphapha uyabona nje mina ngiyasikhalela isikhathi sami engabe umKristu ngaso i-waste of time i-waste of energy engaka ngumKristu kanti angazi ukuthi ngiyaphapha nje hayibo uyabo hayibo uyabona mfethu amaKristu afundiswe iBhayibheli iBhayibheli liclear amaKristu awalilandeli iBhayibheli uyabona mawulifunde kahle iBhayibheli okay ngeke uzukholwe ngoba iBhayibheli alikulidele ekukholweni liyakhipha hayibo iBhayibheli ekukholweni uzuthini manje ngoba iBhayibheli yimanual yamaKristu mina ngikutshela iqiniso ukuthi mawufunde kahle iBhayibheli walilandela kahle ngeke uzukholwe likhona iqiniso eBhayibhelini kodwa licashile okay into eningi amanga hayibo kulula ke ukugijima namanga eBhayibhelini kunzima ukugijima neqiniso ngoba kumele uqale ulimbule manje kunzima ukumbula iqiniso ngoba licashile ake ngwenzele isibonelo uyazi ukuthi eBhayibhelini kusukela ekuqaleni kwalo kuyofika ekugcineni kwalo akukho ukuthembeka kaNkuluNkulu hayibo akukho ngoba sithi wethembekile ngemihla namalanga baba iBhayibheli akukho ukuthembeka kaNkuluNkulu sukela ekuqaleni kwalo into yokuqala nje mawulifunde kahle iBhayibheli uNkulunkulu lo seBhayibhelini kumele abe yienemy kuwe ngoba yena uyienemy yakho hayibo njani manje bamakhaya uyabona nje into yokuqala unamanga uNkulunkulu eBhayibhelini akuhlaza cwe enamanga akhe abhaliwa clear but amakholwa adecide ukwa ignore ngenxa yokuphapha nje ukuthi bafuna ukushumayela abathola iminikelo bahambe bayothenga ukudla bakhimize emkhulu bahambe ngeemoto ezinkulu iBhayibheli mawulifunda mfowethu uqala nje uthi Genesis 1 Genesis 2 Genesis 3 kuGenesis 1 kuthi uNkulunkulu udale umuntu ofana naye verse 26 1 verse 26 uNkulunkulu udala umuntu ofana naye ku verse 27 udala owesilisa nowesifazana umbuzo uthi ufana nobani lowesifazana okay answering that question go back ku verse 26 ukhuluma nobani uNkulunkulu ngoba mayekhuluma lapha ukuyi-plural ukhuluma no somebody ingelosi let us make men okay ukhuluma nobani lapha uNkulunkulu ayithi bathu izinqu zithathu i-answer yalokho uyithola lapha kwi-implementation okay nange se-implementa lento akade ikhuluma ku-verse 26 ku-verse 27 useyabadala abantu abanjani abafana naye udala owesilisa nowesifazane now iBhayibheli lonke uNkulunkulu limveza eyindoda uma ngabe uNkulunkulu edala into efana naye kwakumele adala indoda umbuzo uthi owesifazane ufana nobani in answering the question othi ku verse 26 wayekhuluma nobani check ukuthi owesifazane ufana nobani
Now uNkulunkulu if you understand kahle verse 27 ukuthi uNkulunkulu udala owesilisa nowesifazane, that must tell you ukuthi ku verse 26 uNkulunkulu ukhuluma nomfazi wakhe mayethi sibadala ngomfanekiso wethu abese edala owesilisa nowesifazane ngempela lo wesilisa nowesifazane kuba umfazi nendoda. Lokho it must tell you njengomzalwane ukuthi uNkulunkulu ku verse 26 ukhuluma nomfazi wakhe. Uma ngabe umuntu hayibo makhaya uzenenye namhlanje hayibo uNkulunkulu senomfazi udale indoda enomfazi mayethi udala umfanekiso wakhe. Okay, Udala indoda enomfazi ethi udala umfanekiso wakhe. Okay, Now that tells you ukuthi udala umfanekiso wakhe okuyindoda nomfazi, which tells you ukuthi umfanekiso wakhe ofana naye yena njengendoda nomfazi uNkulunkulu unomfazi. hayibo mamakhaya yiphi manje le incazelo uyithatha phi lesambulo okhuluma ngaso? And le negotiation yabo yokuthi uNkulunkulu mayefuna ingane mayefuna ingane aqale axoxe abonisane nomfazi wakhe. It tells you ukuthi kanti le yampi esiyenzeka lapha ku chapter 3 isukaphi? hayibo leya kaAdam nogogo Eve. Ku chapter 1 uNkulunkulu uhlonipha umfazi wakhe bayabonisana badala umfanekiso wabo. Ku chapter 2 uNkulunkulu akasabonisana nomfazi wakhe. Akusekho manje ukuthi let makes another man mayidala uAdam noEve. Usevela udala uAdam. And ubufakazi balokho ku chapter 1 uNkulunkulu badala kanye owesilisa nowesifazane. Kodwa ku chapter 2 uNkulunkulu usedecide ukulokhuza usedecide ukwandisa amadoda kunabesifazane ngokuthi adale uAdam. Okay, uAdam umdala yedwa. Kanti ku chapter 1 ubadala bobabili shuthi inambi yalingana, iphawu yalingana. Inkazimuli yalingana, uthando liyalingana. Ku chapter 1 ku chapter 2 ayithiwa seqala division. Makanya angithi uAdam kuthiwa walaliswa kakhishwa ubambo lwakhe. Late. Vele khona umuntu At the wesifazane. later stage uNkulunkulu inhloso yakhe kwangeyona ukudala owesifazane ku chapter 2 kwakudala uAdam. Now umfazi wakhe loyabonisana naye ku chapter 1 sebeyaxabana phela manje. Hayibo Sebeyaxabana manje na ngokuthi yini indaba manje ube yiqili sewandisa amadoda kanti eqaleni siqale sabonisana manje yindaba sewudala indoda owesifazane engasekho okusho ukuthi amadoda seba maningi kunabafazi ngokuthi uNkulunkulu adala uAdam. Shuthi amadoda semathathu plus umfazi oyedwa. Sure. Now usethi ke ngenxa yesizungu yabo ngenxa nje yesizungu sengiyamenzela nje umsizi wakhe. Now uyamcasula ke lo nto umfazi wakhe uNkulunkulu ukuthi okushuthi mina manje uyangehlisa. God became selfish there. Izinto lezo eziseBhayibheli kodwa ezicashile ezidinga ukurevealwa. And then ingakho kubabona belwa manje ku chapter 3 uNkulunkulu eqamba amanga nakhona lapho uNkulunkulu ngoba amanga oqala eBhayibhelini aqanjwe uNkulunkulu. Hayibo Iqiniso lokuqala eBhayibhelini la khulunywa inyoka. Amanga oqala aqanjwe uNkulunkulu. Let's check them. Hayibo bamakhanya ithatha apha le Bible sokufunda manje. Amanga oqala eBhayibhelini aqanjwe uNkulunkulu Genesis 3. Genesis 3. Lalela. Owesifazane wathi enyokeni singadla izithelo zemithi. Okay, awuthi ngayifunda awuthi nje ngisummarize. Okay. uNkulunkulu utshela uma idala umuntu ku verse 2 umnika umthetho. Kodwa laba abadalwa ku chapter 1 abanikwa umthetho ngoba bayini bayi-image of God so bafana noNkulunkulu abadinga umthetho abadinga ama-laws. They are perfect. Okay. They are perfect like him. Now ku chapter 2 sedala umuntu imperfect odinga icommand ukuze survive. Mayimdala uAdam umnika icommand. Eat here, do not eat there. Why adinga icommand my image of God? Kanti akekho imperfect.
because i-command is there to imperfect you. So why do you need command if you are perfect, if you are like God? Because bayabonakala abantu abomfanekiso wakhe ku-chapter 1 abana command. Now lo onjani lo sedinga command? It because imperfect, udalwe out of selfishness. uNkulunkulu engabonisananga nomfazi wakhe njengo chapter 1. Now uma ngabe umuntu lo uAdam esephula lo mthetho edla la kuthiwa ngadli khona, uNkulunkulu bethe uzowenzani? Uzofa. Uzofa, you shall surely die. Then wafika inyoka yathi inyoka unamanga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabona ukuthi mawudla la uzofana naye, uzokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Nangempela uAdam wadla. Did he die? He never died. Instead wafana noNkulunkulu, wakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Ufunda uverse 22. La uNkulunkulu eseconfirma khona ukuthi awu uAdam usenjengomunye wethu, masiphuthume siyomvimbela ukuthi angabe sadle emthini okuphila ngoba useyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. uAdam usenjengomunye wethu, usefana nathi, useyi-image yethu ngokudla akafanga, wafana noNkulunkulu. Hayibo, uNkulunkulu owavimbela uAdam ukuthi angadle emthini okuphila, ingakho umuntu wafa. Bamakhaya uzocabana nabafundisi. uNkulunkulu uyikhozi yokufa. Akakwazi uNkulunkulu ukufaka abantu esihogweni kube kuyena oyikhozi yokufa. From the first place nje wayekade udalelana umuthi ongavumelekile ukudliwa. From the first place nje umuthi ongavumelekile umbekelana uAdam eduze kwento eyingozi kuye. Uma ngabe uAdam uyamthanda, uyingane yakhe, umbekelana entweni eyingozi kuye. Hayi bamakhaya le ngathi idinga sithola umfundisi ngempela le. Kakhulu ngoba nalapha yana kule ndaba kaJesu kuningi nje abefundisi badukile. Hayi le idinga umfundisi, asithola umfundisi bamakhaya oyithembayo, simbeke la. Ahlale phansi siqoqe, silivule iBhayibheli, siwavule lamaverse sithole izimpendulo. Azame Nkosi yami ngoba asazi noma uyolunga. Asizama umfundisi, uJesu wayenomfazi enengane. Hayi bamakhaya idinga umfundisi. Ayidinga umfundisi ngeke siqede because manje seshaywa isikhathi. Bamakhanya zidinga imfundisi, sizoyenza uphathi ngiyalithembisa ababukeli bami. Sizombiza futhi ubamakhaya sibize inceke eyithembayo. Ngicela nibhale lapha kuma comment uma uzizwa uyinceke ugcotshiwe, ufundile iBhayibheli, hayi ulithansayo iBhayibheli, ofunda kancane, olufundile iBhayibheli, olanderstandayo. Ke simhlalise phansi aphendule imibuzo kabamakhanya. Bafowethu bamakhanya before siyivala ngoba isikhathi sesishayile. Ipage lakho lamampela eli because ekamaningi lama page lawa abantu bayadideka. Ipage lakho lamampela iliphi abantu belibone ngani so that abantu bafollow ama page right? Ipage lami lika Facebook ikhona ke ipage eyelaphana ku Facebook elingithwesa ubunzima ngempela. Ipage lami la Facebook libizwa ngokuthi Nkululeko Maxwell Makhanya. Okay. Lapha ku Facebook kune page ke eli wrong kakhulu, eli scam, elibizwa ngokuthi uMax Makhanya. Okay. Lelo page lela abantu kumele bangalilandeli. Linama followers amaningi. Mina nginawo ama followers ngoba angikho busy Facebook. Bazi ukuthi wena ngathi. Akumina le nto leyana iscam le nto ithatha idla imali ku Facebook ngegama lami. Libizwa ngokuthi uMax Makhanya. I report Kodwa ke sengivala mfowethu. Kulo mfundisi othi usazommema eze prepared ngempela ngoba noJesu sizoku-identifyela umfazi kaJesu, siphinde siku-identifyele ingane kaJesu eBhayibhelini. We will identify umfazi kaJesu kanye nengane kaJesu eBhayibhelini. Umfazi kaJesu wayenedlozi, hayibo, umthakathi. Ingane kaJesu beyinedlozi yumthakathi. Sizoku-identifyela lezo zinto lezo from the Bible. Hayi asivaleni babukeli bethu nangu bamakhaya. Mfundisi ngicela lizeni kuma comment, sekathi ithile kancane bamakhaya, ngicela sithi inteni kuma comment ithini impendulo yakhe. And also we are promising you sizombiza futhi ubamakhaya sibe nelinye hour sithola inceku noma zingaba imbili nyala because niyambona ubamakhaya sihlale la phansi ake sicocene indaba. Ngivala kanjalo. If you want to be our guest, please make sure you engage to our WhatsApp, and also if you want videograph services, please engage to our WhatsApp. Nge 25 zika July
unenkonzo lapha eFosforus bathiwa nginimeme nonke eFosforus opposite neLuthwaleni Maternity Clinic amadimona yobakhishwa ozobengeke kuba umakhanya lapha kuthi abantu bayobe baphiliswa so ngicela nge25 sika July siyanimema as Gifted Media TV gijimani niye lapha inkonzo abayithanda izobe iSaturday bagijime bayokhonza inkosi sivala kanjalo asikangeneni kweepisode elandelayo amen. Ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadewethu amehla akagcwele inyembezi ameva ohlangabeze nawo empilweni akuhlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni bona usaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo onazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngaze ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisho nesenkonzweni usuyile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki.